Lezi ndaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC Auckland Park eGoli naze inohlonze kusihlwa nje. I-Action SA isimangalela ungqongqoshe wezemidlalo nezobuciko uGayton McKenzie ophinde abe umholi we-Patriotic Alliance eKhomishaneni yamalungelo abantu ngey'nsolo zobuhlanga ngenxa yezinto ayibhala enkundleni yezokuxhumana u-X. We are hot on the heels of those that are still on the run. Ufuna ubulungiswa umndeni wephoyisa elidutshulwe lashona ngesikhathi elisemsebenzini eSchoemanstad esifundazweni eMpumalanga. The issue of budget is not the core reason why the foundations have stopped our involvement in the National Convention. Sekunokungabaza ngokuthi ngabe ingxoxo ngesimo sezwe izothela ithelo yini ngemva kokhoxa kwinhlanga nezizimele kulezi ingxoxo. Nabekhabe elimile lodwa enhlungwana amanye amakhabe emili ixexele kuthambekeka mfazo waliwayo thambekeka wewisa intambanana nangenyembezi siyakhuleka nenabezinyani lengezengeze nazi indaba. Iqembu i-Action SA selimangalela ungqongqoshe wezemidlalo nezobuciko uGayton McKenzie ophinde abe umholi we-Patriotic Alliance eKhomishaneni yamalungelo abantu ngey'nsolo zokucwasa ngokubuhlanga enkundleni yezokuxhumana u-X eyabe yaziwa ngoTwitter. Indeni Action SA ichazela amazwi njengokusebenzisa amagama nenzondo angesikhathi sobandlululo kanye nokwehlisa isithunzi sabantu abansundu. Leli qembu lithi ungacwasi ngokwebala kungesinye sezisekelo elasungulwa phezukwazo futhi lizoqhubeka nokuvikela isithunzi sawo wonke umuntu waseNingizimu Afrika. Nokho-ke uphiko lwezindaba ze-SABC luzamile ukuxhumana nomkhulumeli we-Patriotic Alliance uSteve Mutali ukuze aphawule ngalolu daba kepha wathi akukho angakusho okwamanje. Kusenjalo-ke lokhu kwenzeka nje uMcKenzie ngokwakhe usethathele abethuli be-Open Chat podcast izinyathelo zomthetho malungana nokuphawula kwabo nathi kululaza umphakathi wamakhaladi. Leli cala seliholele ekutheni kuvulwe icala lokulimaza kanti namanye amaqembu ezombusazwe kanye nezinhlangano zomphakathi asenikele eKhomishaneni yamalungelo abantu ngalolu daba. Ungqongqoshe wamaphoyisa osanda kubekwa esikhundleni uSolwazi uFiroz Kachele uchaze izigameko zakamuva zokubulawa kwamaphoyisa amathathu njengophawu lwezinkomba zobungozi obhekene namaphoyisa kulelizwe. Ubehambela imindeni yamaphoyisa amabili adutshulwe eRoodeport eGoli ngoLwesihlanu. Iphoyisa lesithathu lidutshulwe esifundazweni eMpumalanga. Amaphoyisa amabili adutshulwe eRoodeport uWarrant Officer Vuyisile Sintwa kanye noSayitsheni uSimon Masinye balalela unyendle abantu abangaziwe ngesikhathi bephuma enkantolo behambisa ejele laseBoksburg isiboshwa besisalinde ukuqula kwicala laso uJabulani Moyo ngokudabuka eZimbabwe ogcina ephula kundlela emva kokudutshulwa kwamaphoyisa. Esigamekweni sesibili sokubulawa kwelinye iphoyisa senzeke eMpumalanga uSayitsheni Lawrence Mthweni udutshulwe ngesikhathi bephikelela esigamekweni sokubanjwa kwenkunzi besibikiwe eSchoemanstad sekukhishwa umehlo kaboni we-1,100 nama50 kulabo bazoqhamuka nomkhondo wokuboshwa kwabasolo egamekweni zombili. Another reminder of the difficult and dangerous work that the South African Police Service and its members do on behalf of our people, and the dangerous and vicious nature of the criminals out there who are willing to kill without mercy. I am confident that in this particular case, the suspects and the police are already making progress, that the suspects will be apprehended and that they will face justice. Kusenjalo umndeni wephoyisa uSayitsheni Lawrence Mthweni usemanzini ngemuva kokulahlekelwa wothandiweyo wabo. Umthweni udutshulwe wabulawa bude buduze nasekhaya lakhe ngesikhathi esemsebenzini kanti unkosikazi wakhe uthi unokwesaba ngemuva kwalesigameko. Sibhlungu kakhulu, sibhlungu ngale ndlela sibhlungu ngakhona angikhona ukusindo ichaza ngithini. Vele nje ishisilimele lo muntu losihambele bekangikonke edimpilweni tethu. So impilo yethu vele angiyisafana njengoba angasekho. Amaphoyisa asesungule umkhankaso wokuthungatha abasolwa kanti athi ayezithemba ukuthi azobabopha abasolwa.
We have arrested one suspect in the killing of Sergeant Mthweni, and we are hot on the heels of those that are still on the run. We are quite confident we'll find them, and we are definitely confident also that we have got the right person, and we know who we are looking for. It's just a matter of finding them. Mthweni ube yiphoyisa lesithathu elidutshulwe lisemsebenzini kulempela sonto. Ukhomishana wezamajele uMakhothi Thubakgale uhole uhlelo bekuhloswe ngalo ukuba kubheke ukuba ngabe basenza kahle yini laba bathola ushwele eBulukwane. Lolu hlelo beligxile kulabo ababoshelwe udlame olubhekiswe kwabesifazane. Nyango ezokudlunyeleliswa kweyimilo kanye nabakwazidlodlo baholela luhlelo njengengxenye yokugubha inyanga yabesifazane bebehlose ukuhambela labo asebanikeza ushwele nokwabantu ababeboshelwe udlame olubhekiswe kubulili. Amaphoyisa avakashile laba engazange asho ukuthi azofika ezobheka ukuthi ngabe konke basakwenza ngendlela yini. This operation is our contribution to making it a point that our communities remain safe, but in particular women and children, because we know that in our country we have a serious problem of violent crimes against women and children. Iphathimandla zithi lolu hlelo luzoqhutshwa ezweni lonke njengoba kuliwa nodlame olubhekiswe kubulili. In some instances we find some of them not in a state that we would expect them to be, and we take disciplinary steps. We also interact with the family members or guardians. Wanikezwa ushwele nongumuntu wayegwetshwe iminyaka engama-25 naye uvakasheliwe. Wanikezwa ushwele ngonyaka wedlule emva kokuba sejele iminyaka eyi-12. Nginothelela kuchifu bakasebampotshansona. Kafushane uthi ulalele isiyalani kezwa sona kanti uyakulandela konke abekelwa ukuba kulandele. Iphathimandla zithi lolu hlelo luzolekelela ekuvikeleni umphakathi. Okungaboni ngasolinye nokhoxo isigubhukana kuyinhlaka ezithile inhlelweni zokusingathwa kwesithangami sengxoxo ngesimo sezwe i-National Dialogue kuletha ungabazane ngokuthi ngabe lesithangami sokwazi ukuqhamuka nesombululo kulokho kuyinselele ibhekene neNingizimu Afrika. Umhlangano wokuqala wokwendlalela lesithangami kulindeleke ukuthi ubanjwe ngoLwesihlanu. Ngoqo wesithangami sengxoxo ngesimo sezwe kubhekwe ngawo ukuthi ubhunge ngakho konke kuyizinselele ibhekene nezwe. Isithangami sengxoxo ngesimo sezwe sesibhekene nezihibe ngaphambi komhlangano wokuqala njengoba ezinye zezinhlaka sesihoxile emalungiselelweni. Zikhala kakhulu ngokuphuthunywa kohlelo. Noma kunjalo kubonakala sengathi uhulumeni akasahlehlele emuva. The National Convention must happen so that South Africa's people can take ownership and control of the National Dialogue. Invitations have gone out to organizations across the country, and delegates are preparing themselves to attend the convention. It is at the National Convention that the people of South Africa will take over and run with the National Dialogue process. Esezikhethe ukubuyela eceleni esithangamini sengxoxo ngesimo sezwe zithi uhlelo lolu obekufanele luholwe phambili izakhamuzi. The issue of budget is not the core reason why the foundations stopped our involvement in the National Convention. It has everything to do with proper planning, with the logistics issues that are not resolved at this point in time, and the fact that we haven't communicated with the public about what is the purpose of the National Dialogue. Izinhlangano esesihoxile kulindeleke ukuthi zibambe isithangami nabezindaba kuleli sonto. Ngokunjalo nethimba ehlela umhlangano wengxoxo ngesimo sezwe lizobamba esaso eceleni. Mbukile sasiqhwa itolo kanti mangabe sibuya sizokuphathela udaba oluthiki. When a gang member does not behave, they target the parents, the family. Isimo siyaqhubeka nokushuba ngemva kokuvalwa kwezikole ezisenyakatho yeTheku ngenxa yodlame lwamaqembu eGilamkhuba noseluholele ekushoneni komuntu oyedwa. Asikubingelele mbukeli mongibusanda ukungena odabeni oluphambili besibike ukuthi
I-Action SA isimangalela ungqongqoshe wezemidlalo nezobuciko uGayton McKenzie ophinda abe umholi weqembu iPatriotic Alliance ekhomshaneni yamalungelo abantu ngensolo zokuhlanga ngenxa yezinto ayibhala enkundleni yezokuxhumana uX. Mbukela sikhumbuzeke ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku-YouTube naku-SABC Plus wena okumele ukwenze ngena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba nakanjani uzoyithola ngobunjalo bazo abadidiyeli bazoyifaka. Isimo siyaqhubeka nokushuba ngemva kokuvalwa kwezikole esenyakatho yeTheku KwaZulu-Natal ngenxa yodlame lwamaqembu eGilamkhuba noseliholele ekushoneni komuntu oyedwa. Lona ngumgwaqo ohlukanisa ilokishi laseNtuzuma nelaseNanda. Amaqembu emgulukudu ahlukumeza lemphakathi ebizwa nge-East ne-West amatasa kule ndawo. Kulezi nyanga ezimbalwa ezedlula amaphoyisa asezamile ukulwisana nawo abopha amanye amalungu kanti amanye adutshulwa ngamaphoyisa. Manje lolu dlame lwalamaqembu selikapakele ezikoleni zendawo. KwaZulu-Natal singaqinisekisa ukuthi zikhona izikole ebezazisile ukuthi ngahle kube khona ukuphazamiseka nokuphepha kwabantwana ngoLwesihlanu ezikoleni ezilapha eNanda nakwaMashu. Abanye bothisha omkhulu bakhetheke ukuthi bakhethe izindlela eziphephile bazisa abazali ukuthi bagcina abantwana emakhaya, kodwa ke sinayo icomfort ngokuthi ke basinikizele i-recovery plan. Indawo ezingathandanga ukudalulwa zithi ziyasaba kakhulu, sithi lamaqembu emgulukudu ahlomile kanti futhi ayingozi kakhulu. Iningi labo kuthiwa abafundi. Ngesonto ezidlule kuphinde kwaba nesigameko la kudutshulwe khona oyedwa. If you are a parent and you see your child having a gun, you must be worried that this gun is not to decorate, it's for killing. And one day it might even kill you. Because when a gang member does not behave, they target the parents, the family. Izikole sithintekayo kulindeleke ukuthi zivulwe kusasa, kodwa kumphakathi uthi simo sashubile. Indaba ze-SABC ngu-Ayinda Mhlongo, eNtuzuma. Umndeni kaHonzo Makhubelo wabulawa eneminyaka engama-20 ubudala uthi usizolala behla ubuthongo njengoba ubungabusithi qhuthu njengoba amaphoyisa ebophe abesilisa abathathu abasolwa ngokuthinteka ecaleni lokunyamalala nokushona kaMakhubela ngonyaka u-2023. Sithathu lwedlula bakwaZidlodle Northwest babophe abasolwa ababili abadabuka eMozambique. Laba bobabili batholwe bephethe omakhalekhukhwini ngokuqhubeka kophenyo bese kuboshwa owesithathu nongumlaphi wendabuko notholakalene izicubu zomufi. Umndeni kaMakhubela uzokalise ukukhuleka ngenqubekela phambili yecala. Ngikuthwa ke thabile because le Ushane uthi uzizwe ejabule ngokuqhubeka kwecala kangangokuthi uze waxhawula umseshi ngomsebenzi wakhe omuhle njengoba lo mseshi eqinisekisa ukuthi uyawazisa umndeni ngakho konke okwenzekayo ophenyweni. Ba arresta two culprits. Umalume kaMakhubela unxuse uhulumeni ukuba akubeke eqhulwini ukulawula ungena kuleli kwabantu ngomthetho njengoba laba baseMozambique ababili abasolwayo kusolakala ukuthi abanawo amaphepha afanele. Umsolwa wesithathu ulindeleke ukuba bese enkantolo kusasa. Meticulous and unrelated investigation by the District Serious and Violent Crimes Team on Wednesday the 6th of August 2025, acting on credible information and after having followed up on all the leads, 2 suspects were arrested. The 2 suspects, aged 29 and 38, are positively linked to the murder after the police recovered a deceased cell phone. Further investigation led the police to Winterveld in Gauteng province, where the 3rd suspect was arrested after being found in possession of deceased organs. Amaphoyisa awakachitha ukuthi kusengaboshwa abanye abantu. Kulindeleke ukuthi bavele enkantolo yemanje Orlando eSoweto kusasa besifazana basolwa ngokungena kungazelele umuntu emtholampilo ilileni Ngoyi khona eSoweto bafike babuza iguli ngobuzwe bazo baphinde bafuna omazisi kulezi iguli laba besifazana ukukholakala ukuthi bangamalungu eOperation Dudula bakhalelwe ngamasongo kaSigonyela ngoLwesine. Okuboshwa kwabo kuholele ekuthena amalungu eOperation Dudula abhikishe ngaphandle kwesiteshi samaphoyisa eDeepkloof ngoLwesihlanu lapho kugcinwe khona labasolwa. Muva nje kube nemikhankaso ezikhungweni zezempilo lapho kusuke kunqandwa khona abantu bangaphandle ukuthi bathole usizo kulezi ikhungo. Amaphoyisa athi laba bathathu babhekene namacala okwephula umthetho iNational Health Act kanye nokuphetha udlame emphakathini. Kusenjalo umnyango wezempilo eGauteng nawo usigxekile lesigameko wengeza ngokuthi ukuphepha kwezisebenzi zezempilo kanye iguli ngeke kuphazamiseke.
Mbukeli kunomshayeli webhasi le-Intercape okhala ngokuthi le nkampani ayibaphethe kahle. Ehlebela iziko leindaba ze-SABC lo mshayeli uthi abakhokhelwa izinsuku ezingamaholide abayisebenzile. Wathi ngisho kunesimo esiphuthumayo esikuphoqa ukuthi uye ekhaya inkampani yenqaba. Umshayeli webhasi ongafunanga ukuthi kudalulwe igama lakhe ngoba esaba ukuhlukunyezwa uthi abashayeli abafana naye basebenza ngaphansi kwezimo zokusebenza ezinzima nezingafanele. Uthola i-accident kuthiwa ebhasini uzolibhadala uthothi i-cost yakhona ithi 450,000. Uphinde wathi izisebenza zivunyelwe ukuba zibe yingxenye ezinyunyana zesisebenzi. Wakusho kwaba ingcaca akekho umuntu ongathi akakuzwanga lokho wathi yena akafuna umuntu ozojoina i-union yena lapha ushawa wakho umthetho. Inyunyana esisebenzi kanye nezokuthutha itirisano ithi iyazazi lezikhalo kanti ithi abashayeli bamabhasi kwesinye isikhathi bathatha uhambo olude ngaphandle kokuthola isikhathi sokuphumula. At Intercape, drivers are being subjected to unfair working conditions. Most instances, they are even required to take long trips and return on the same routes. Kanti estatementeni lenkampani yamabhasi Intercape iziphikile lezinsolo. Inyunyana ithi izoqhubeka nokuxoxisana nalenkampani ukuze kuthuthukiswe izimo zokusebenza kuphinde kuxazululwe nezikhalo zesisebenzi. I-Gauteng Tourism ingenelwe imali engaphezulu ka-40 billion wamarandi kanti ingxenye yayo le mali ingene ngenxa yezivakashi ezisuka emazweni angaphandle. Lokho kudalulwe engamele ezokuthuthukiswa komnotho la eGauteng uLibugang Mayile esithangimini nabezindaba namhlanje. Ethula imphumela yonyaka wemali u2024 kuya 2025 kwezokuvakasha uMayile uthe ezokuvakasha eGauteng zibhekane nengqinamba ezihlukene zomnotho kanye nezithinta ezombusazwe neziphazamise ukukhula kwalemboni. While Gauteng remains the next exporter of domestic travel due to the high number of people with a sizable disposable income per capita, we have still managed to achieve 6.4 million domestic trips and generated a total of 21 billion rand in domestic spending, underscoring our residents' pride and participation in the provincial tourism economy and offerings. I-Gauteng Tourism Authority ithi ubugebengu busahamba phambili ezintweni ezixosha izivakashi ezifisa ukuza kulesifundazwe. There are cameras that have been put in very strategic areas. And from the tourism point of view, we work very closely with the National Department of Tourism, where they've deployed tourism monitors in very key strategic areas, which are considered, hotspots, tourism, hotspots. Mayile uthi imboni yezokuvakasha isikulungele ukubamba iqhaza layo ekusingatheni ingqungquthela ebhekwe ngabomvu yezinhloko zombuso zamazwe eG20 ngoLwezi. Mbukeli njengoba siqhubeka nokuqhakambisa inyanga yabesifazane sithi ake sichoma uphaphele gwalagwala abahleli beindaba ngabesifazane la eSABC abashaya into ecokeme emsebenzini okusakazwa kweindaba yizo ungeke ubabone njalo kumabona kude wakho kodwa basebenza ngokuyikhandla behleli indaba ngobuchule ezenzeke kuleli kanye nakwamanye amazwe. Sithimba le indaba zeSABC sithi halala kini maqhawekazi kanti usiqoko umbalili sabe. And a very good morning to the viewers. It is another beautiful. Before the world wakes, they are already in motion, ready to tell the day's stories. Was expected to be very positive. You may not see them on your screens, but their fingerprints are on every frame. The women of FTA News and Current Affairs are the heartbeat behind the headlines. Purpose in every step, they enter the newsroom where stories come alive. They don't chase the spotlight, but every single day they shine. From morning briefings to final script edits, they work behind the scenes, crafting stories that inform the nation, shaping conversations, and giving voice to truth. This Women's Month, we honor their commitment, their brilliance, their passion, and the unwavering heart they pour into every story they tell. In the edit suite, every frame is polished with precision, their eyes catching what others might miss. They guide the newsrooms, lead the stories, and shape the national conversation.
with courage, clarity, and quiet strength. To the women who bring us the truth, we see you, we celebrate you, and we thank you. Mbukeni mhlahlo simo sezwe lalandela emva kwekhefu. Ayike nina bendidandidane uKandaba edidinso kunamhla uKandaba ebuya phesheya uZulu neNdlunkulu babemlinde ngesasa kanti inkosi ifike ngayizolo namhlanje ke mbukeli esiyiguqisa zosuku sizobuya kusasa unoxolo kwaMwalo uMamtshali uzobe khona neindaba ehambisana ke noDawud uphungula emini mina ngiyayideda inkundla wena usale kahle.